Elele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Bayamazi nje abaningi kuyo le channel bafowethu enokukhuluma izindaba zikaMaskandi nezinye izindaba ezenzakalayo ezitrendayo siyayifaka ke la bafowethu ku channel. Bafowethu udaba nje sokhuluma ngalo kakhulu. Siyazi kwenzekile kube buhlungu ukuthi sonke masibona lesa sigameko kodwa ke iphutha liyenzeka kunanoma ngabe ubani, impilo iyaqhubeka bafowethu. Sengazi ukuthi nomfowethu ungelo V angaxola aqhubeke enze into enhle ngoba umcimbi sobhekile la umcimbi bafowethu. Ngendlela okwenzeka ngayo siyabona ukuthi usezingeni, sizosupporta futhi ngayo yonke indlela. Sizobe sikhona lapha na kuyikhuphuka nezakho, sishutha inkumbi zabalandeli abayoba nenhlanhla mhlawumbe abaculi siyobathola sobenzisa nama interview, kodwa ke ikakhulukazi umcimbi owethu balandeli. Isigameko lesiyana bafowethu siyazi asibanga sihle, kodwa ke bafowethu konke kuyedlula. Abantu abathenga ama-ticket nali nje lami, ngithe nje ngizoliveza nali i-ticket lami, nali ngizofihla kodwa ukuthi ngifotele bani ngoba mina anginali iqhawe, ngithanda umculo kaMaskandi nje kuphela. Nali ngazi noma kuyobonakala kahle yini, kodwa ke nje ngizofisa iyavela le ndoda iyaphula ukundlela. Hayi bafowethu, ngingixolele kodwa makuvela igama lomculi okube kumele kube mina njengami nje angifuni ukuveza because akekho umculi ngimlandelayo kulapha acula bana. Kodwa ke nje ivoti ngicabanga ukuthi ivoti lele engilithengile, ivoti le ndoda yona le bafowethu. Ilokho kwenzama ukusho bafethu, asiwathengeni ama-ticket. Okunye lapha nje bafethu sizwile ukuthi enafanele ukuthi ama-ticket ayongena eboxini ukuze uzoqinisekisa ukuthi uvotele uvote ngempela. Yazi ngilami ngizolibekisisa ke bafethu, angifuni ukuthi lize lidliwa amagundane ukuze mhlambe kuze kuthiwa elinye ivoti mhlambe akulona lo mkonkotelo ngikuthengile. Baze bangenzela nesikhwama osisi base Shoprite isikhwama bangenzele sona. Ave baphathana kahle bafethu usisi laba basigayela ama-ticket. Ikakhulukazi uma uthi ufuna nje iticket lekhuphuka nezakho abavele begcume behlala bathi ufuna bani bafowethu. Bekuyi ivideo nje lena yokukhuthaza abantu ukuthi asiyeni bafowethu kuyikhuphuka nezakho. Umcimbi zobe ibulalana baqhudelanayo, zenzekile isigameko ngicabanga ukuthi senzekile bafowethu ukuthi abafowethu babuye bathintane ngezandla. Lokho ke bafowethu ngicabanga ukuthi laphana kuyobe yinto nje ezophela. Siyazi samabhinqa sifundisekile bafowethu, ngeke iphinde yenzeke into efana nale. Siyayicela nje bafowethu, xolisile abafowethu ku right, asiqhubekeni. Khozile no president kumnandi bafowethu, asiyeni kuyikhuphuka nezakho. Nali i-ticket, asithengeni ama-ticket.